Sanibonani la ku-One Show Phakama, Nibingelelo Sifunda. Usephinde wakuphinda lokho umfokadlamini, bathi ukwenza kuyashiyana. Usevele wangena esitoro-ke, wakhipha nanku umaceke wemonto ngoba wayethembisile ukuthi imonto yesibili uzobe seyikhipha esitoro. Ngokukhumbula lapha mbukeli wethu, waqala wathenga i-Land Rover okwakuyi-second hand, okusho ukuthi yake yashayelwa ngaphambilini omunye umuntu. Kodwa-ke wayethembisile ukuthi hhayi uzobuya ngeyakhe nje ayoyikhipha esitoro ngoba esebuyile-ke. Siyi-One Show siyathanda nje ukuthi halala mfokadlamini. Sithi aqhubeke njalo nje nokwenza okuhle okumayelana naye, beqhubeka bemxhase abalandeli bakhe. Siyabonga.